mangabe kukhona umuntu oke angilalele ebese uthola ukuthi lo muntu uzibona esemncane yena isikhathi samvuma uma kulo mqondo loyo nobody grows young phuma lapho kunalokho you should use that as your ally. You should use that as your ally in trying to accumulate and be as focused as you can be while we are still young, because you don't want to be someone who will say ngapho ukucabanga. Khona nje umkhulu ehamba ngemoto eyayibhala ukuthi ngapho ukucabanga ekugile engangimxoxelwa ke enye insizwa engangisebenza nayo eHlanzeni. Kuyenzeka ke ukuthi uma ngabe izinto isahamba kahle uphuze ngempela ukucabanga njengokuba nje nemali eningi ucabange yonke imsangano, kodwa mase sayiphela suyasho ukuthi awu ngaphuza ukucabanga. So ke nobody grows young. Isikhathi siyahamba, time flies when we are having fun ngalesi sikhathi. Ubingile lo changes akhasho ukuthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Yabona, I have noticed ukuthi impilo ayiyona ngempela lento le ocabanga ukuthi iyona. Ngibuka nangendlela iningi labantu licabanga ngayo. Licabanga in an opposite way than lokhu abakufunayo. Ukuba nesikhathi esiningi esivuna wena, lokho kusuke kudinga ukuthi ukusebenzise ngokwe-advantage yakho evuna wena, ezosebenzela wena futhi, yabo. But it just happened ukuthi khona lento ekuthiwa i-Parkinson's law ethi uma ngunika umsebenzi manje bese ngithi ngiwudinga after 3 weeks, lowo msebenzi energy ozoyifaka ukwenza incane kakhulu. As a result uzonela khaxa kulo 3 weeks lo, ngoba i-energy oyifaka kulo msebenzi ilingana nokuthi wena uyazi lo msebenzi ufuneka in 3 weeks time, value you still have time. But mangizokunika umsebenzi bese ngithi lo msebenzi ngufuna